Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyazo TV umqabe channel secala wenza okulungileyo uchofe ibhathini elibhala ukuthi subscribe uzowaqala uthola amavidiyo e-channel bafethu ngeniphathele izindaba ezimnandi ezithokozisayo. uBigzulu Mfwanene usethenge imoto uhlobo olusha enhle ephakamisela amaphiko phezulu, amaphiko isivalo ngathi amaphiko ngoba niyibonela nje bafowethu ey'thombeni. Bafowethu asiyibongele-ke insizwa yaseBergville ukuthi ilisukumele izwe langakubo noma indawo yangakubo. Khumbula ukuthi iy'nsizwa zakhele igama laphaya ngokwakha inkampani enkulu, Inkabi Record, njengoba inekusasa elihle umhlaba wonke jikelele. eSouth Africa ethanda kakhulu izingoma zabo abayikhiphe kwi-Inkabi Record. Bafethu sengingachithi isikhathi, ake niyibuke ividiyo nizoyibona nje ney'thombe ziningi iy'thombe la ey'zovela bafethu. Ayikhali, akhohlwa ukukhomenta kuma-comment section, ni-like, ngiyayibongela. I-album leli elisha ake sikhulume iqiniso. Ubanazi uyangena elayinini uphakathi elayinini uyafuna uphakathi elayinini cha ingoba ingena elayinini uyafika awungeni kodwa elayinini Upelo ukata mkibela. Kibela lo oti akateshata nomunga kede uya kullela nje. Noma ngizaba lempela kulo mshado wethu. Kodwa umuntu bayimpholo. Uzoyithika eduze. Umongameli akenande kusakhaya.